Sekuntambama Nkosi nelanga selizawushona namathunzi siyawabona esevela sizwa nezigi zokubuya kwakho kugcwaliseka neziprofetho zifakazela ukuthi inkosi isiseduze. Umthandazo wethu ke uNkulunkulu wethu ongcwele uthi silekelele usilandele abafowethu nodadewethu abadukileyo ubalande ezweni elikude usathane abathumbele kulo ubabuyisele kuwe lingakashoni ilanga lingakakhali icilongo zingakehliki izingelosi ukuba zizohlwitha ibandla likaNkulunkulu. Babuyisele kuwe Nkulunkulu wethu oyingcwele, uvula amehlabo aphuphuthekiswe isitha, ngoba uthe wena ezwini lakho uyathanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso lakho. Ungavumi-ke Nkulunkulu wethu ongcwele ukuthi abantu owabafelayo wabalengela esiphambanweni bantshontshwe isitha. Babuyisele kuwe, ubakhiphe ey'ntweni zonke eziphambana nentando yakho Baba wethu ongcwele. Abanye bafisa ukukukhonza Nkulunkulu wethu ongcwele, kodwa isitha sibabambile ngezinto ey'thile. UNkulunkulu wena onamandla okukhipha abantu bakho ey'ndaweni zonke usathane angabavalela kuzo. Siyathandaza bakhipheke Nkulunkulu wethu, ubabuyisele kuwe. Besifisa Nkulunkulu wethu ongcwele ukukubona ufezekisa izwi lakho njengalokhu ushilo, wathi uyazazi izimvu zakho, wathi uzibiza ngamagama, wathi ziyalazi nephimbo lakho, wathi kodwa unazo nezinye okungasizona ezedlelo lakho, wathi nalezo umelwe ukuzilanda, wathi siyoba mhlambi munye sibe malusi munye. Yilokho Nkosi okusenhlizweni yethu nasesifisweni sethu, ukuthi ngamhla sesihamba sibuyele ekhaya siqhamuke emasangweni asezulwini siphelele sisonke. Nkulunkulu wethu onamandla onke, ibuzani ingelosi ukuthi obani laba, iphendule ezinye zithi laba abavele emhlabeni ekukhandlekeni okukhulu, kodwa bahlanzile izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Silekelele Nkulunkulu wethu ongcwele, ungavumi ukuba abafowethu basale ehlane. Nkulunkulu wethu onamandla onke, kusenhlizweni yethu ukuba singene sonke eKhenana. Nkulunkulu wethu onamandla onke, bahlukanise nesono Nkulunkulu wethu ongcwele esithandela kangaka. Nkulunkulu wethu onamandla onke, bahlukanise nakho konke okuphambana nentando yakho. Uthe Baba ezwini lakho uma isono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Nkulunkulu wethu ongcwele, ungavumi ukuba bafe. Baba wethu onamandla onke, siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, uzelanga Baba ukuba sife, kodwa uzele ukuba siphile, sibe nokuphila okuchichimayo. Nkulunkulu wethu onamandla onke, ubambe ngisho imindeni yethu engakholwayo. Nkulunkulu wethu, we pray that you penetrate their hearts. Nkulunkulu wethu, iy'nhliziyo zabo ezilikhuni ney'ngqondo zabo ezilukhuni, Nkulunkulu wethu onamandla onke, zithambise ukuba bakwamukele njengoNkulunkulu, bakholwe nguwe, ngokuba nguwe indlela, nguwe iqiniso, nguwe futhi nokuphila. Uthe Baba ezwini lakho akekho oyofinyelela kuBaba ngaphandle kwakho. Siyathandaza Nkulunkulu wethu onamandla onke, baguqule njengalokhu waguqula thina, wasenzela umusa. Nkulunkulu wethu onamandla onke, lithi izwi lakho sasifile ngenxa yeziphambeko zethu, kodwa wasiphilisa. Lithi sasikude nawe, kodwa wasenza ukuthi sibe seduzane. Siyathandaza Nkulunkulu wethu, mangabi khona osalayo.